Sisi wami ngiyaxolisa. Vele ngangena nje stage. Ngingakhulumanga. Ngizwe indaba ezibhlungu ngisemazweni. Kodwa ngathi ngizofika. Ubhlungu kakhulu kumina, ubengibiza idiva lamadiva bengisebenza naye. Ngihluleka nokukhuluma. Benginokumbuka. Ngimbukisise angibuze athi intoni ke ngoku? Ngithi uya understand ukuthi ublessed kangakanani. Uhlukile, ngiyazibuza ukuthi uNkulunkulu kwakhe kanjani. Athi hayi umama uyakhuleka. Ngibonga kuyena. Ngiyakhumbula kwezinye insuku bekuthi makufonile uma wakhe, ngithi ngicela ungikhulumise naye. Ngithi mama ngiyakubongela ubusisiwe nami ngicela ungikhulekele ukuthi nami ngikwazi ukufana nobulelo. She was very amazing, very intelligent, very talented. Simfailile. Abantu emakhaya basijaja. Abazi ukuthi kunzima kangakanani kule Johannesburg. Ngiyabonga kumnyeni wami ngoba mhlawumbe kube ngaba kusiyena ngabe nami angisasekho ngabe mhlawumbe nami ngibulawe depression. Bekubhlungu kakhulu kumbona engekho esimene esiright. Kodwa ngifisa ukuthi kubantu emakhaya bayeke ukusijaja. Akusiza ukuthi umuntu esehambile. Sekulate. Asisupportanena kukho lula. Ngicela sisupportanena kukho lula. Masingajajani. uZahara ubethi mthwalo wami uyandisinda. Ndiyacela ndiphathise. Ululisandla sakho. Uyazi ngicelani? Ngicela ungiqalele yona mhlawumbe ngiqale phansi kakhulu phela nginebhesi. Ngeke ngibe mude. Umthwalo wami uyanisinda. Ndiyacela ndiphathise. Ululisandla sakho. Andifuna ukufana nabanikezela. Uyandisinda. Umthwalo wami uyandisinda. Andiyacela ndiphathise. Ululisandla sakho. Andifuna ukufana nabanikezela. Uyandisinda. Uyandisinda. Umthwalo wami uyandisinda. Umthwalo wami ndiyacela ndiphathise. Ukufana nabanikezela. Uyandisinda. Nginibingelele bazalwane kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Lapho khona kwi-Memorial Service kaZahara
njengoba sibona uNomcebo Zikode ekhuluma ngomlando wakhe noZahara. Siyakhumbula ukuthi uNomcebo Zikode uwomunye wesihlabane noma abaculi abaziwayo emhlabeni wonke jikelele. Wake wasebenza noZahara embhekela yena engakabi ne-album yakhe noma engakabi i-solo artist. UZahara-ke udlule emhlabeni ngemva kokugula amasontwanyana ambalwa, alaliswa esibhedlela, nokuyilapho agcine edlulela khona emhlabeni. Lapha-ke kwakuyi-memorial service yakhe, njengoba simbona usisi Nomcebo echaza ukuthi kuhamba kanjani endimeni, kwenzakalani. Umndeni kaZahara ungaxola ulale ngenxeba, nabangani, ney'hlobo, nabalandeli nje bomculo wonke jikelele. Esikhathini esinzima kanje akukaze kwaba mnandi ukudlulelwa ilungu lomndeni. Ungakhohlwa ukulayikha, ushare le video. Siyabonga.